i-ANC ithi yazethemba ukuthi izonqoba umasipala waseThekwini. Leli qembu lathola amavoti angu-56% ngo-2016, yehla ngamaphesenti ayisihlanu uma qhathaniswa nokhetho lwango-2011. Abalandeli be-ANC bebephuma ngobuningi behlobe ngembala yeqembu bagcolisa iKingswellithini Stadium. Yize libhekane nezingxushunxushu zangaphakathi ngokukhethwa kwalabo ekufanele bangenele ubukhansela nembhikisho yokungalethwa kwengqalasizinda, i-ANC banxusa amakhansela ayo ukuthi asebenzele umphakathi ngobuqotho. We are also emphasizing on the participation of communities, because the council can't really work properly in a community if the communities are aloof. Umasipala waseThekwini usanda kubalula ukuthi ukwanda kwezakhamizi ezithutheleke eThekwini sikameza ukulethwa kwengqalasizinda kubantu. Ubuholi be-ANC KwaZulu-Natal buthi bunohlelo lokuthuthukisa amadolobha amancane ukwehlisa isibalo sabantu abathutheleke emadolobheni amakhulu. We must activate local economies in our secondary cities and in rural areas. Lo masipala onamawadi angu-111. I-ANC inxa bonke ababhalisela ukuvota ngokukhethekile ukuba baphume ngobuningi bayovota ngempela sonto. Bongane Gema, Iindaba ze-SABC eThekwini.